Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni elihle likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa njengokuba kunxusa ubaba wethu emazulwini egameni likaJesu Kristu ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelela kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esenikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa eqinisweni nasemgcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi nonke kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningaxhumana nathi ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise kube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona, kushunyayezwa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izindaba ezinhle ngaso sonke isikhathi lapho zifakwa khona ku-YouTube. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi, lapho nihlanganyela khona nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa nasuke ifundisa ngokwemfihlakalo yemibhalo izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge ubaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje kuseni ukuba usiphile amandla okuvuka siphile emhlabeni wakhe nokuba izwi lakhe silizwe. Ake sigobise amakhanda sikhuleke. Baba wethu osezulwini, mangcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nabazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa isibane sezwe uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu mninimandla onke. Silobe sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo. Sibonga uNkulunkulu ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhaphathiso egameni likaJesu Kristu. Alikho elinye igama esingasindiswa ngalo ngaphansi kwezulu, ngaphandle kwegama lenkosi uJesu, okuyilona gama esinikiwe uBaba uNkulunkulu osezulwini, ukuba size kuye ngalo leli gama leli, esahlanzwa ngalo ezulwini zethu, sahlambululwa, sagezwa, saba msulwa, sabizwa ukuthi sibe munye uNkulunkulu ngezwi lakhe eliphilileyo nezwi lakhe elingamandla. Amboqo. Siyambonga uNkulunkulu ukuba yena yedwa uthembakele futhi akaguquki, uyasithanda, usithanda khona singamahlathi, engasithandeli ukuthi sihlale sibe ngamahlathi.
kepha usithandela ukuthi size kuye ekukhayeni asuse konke lobuhlathi nophula oselusibekele kanje ukuthi sibe ngabantu abangenako uqondo. IBhayibheli lisifundisa ukuthi sibe munye umoya, sihlale ezwini likaNkulunkulu ngokuqonda nangokukholwa. Awungiphe incwadi yesibili kaPetru, sahluko 2 kusukela kuverse 1. Incwadi yesibili uPetru, isahluko sesibili, ivesi lokuqala. Yebo kwavela nabaprofethi bamanga. Njengokuba-ke manje bekhona abaprofethi bamanga abahubha amanga kaBhejani, abangathandi ukuhlala esisekelweni sobunye. Bafakazela ukuthi-ke njengoba nasekuqaleni kwakukhona oBhalamu nje namanje basakhona abaprofethi bamanga abahlambalaza izwi likaJesu elithi iBhayibheli. Uma ufunda incwadi yamaRoma sahluko 16 kusukela kuverse 16 noverse 17, liyafakaza izwi ukuba nina bantu enithi niyakholwa, enithi niyahamba ngezwi likaNkulunkulu njengokusho kwemibhalo, nithi-ke nibaqaphele lapha ababanga abadala ukwahlukana, abasebenzeli uNkulunkulu, kusho iBhayibheli. So into engihluke ngayo entshumayelweni yami, angikhulumi engikucabangayo, ngidedela iBhayibheli lizifakazele, nisuse lo muntu abalekele kude nale ndawo ukuba ukhululeke kakhulu, ayikho inkinga, kepha nimgade nezwe. So ithi izwi-ke, Ngiyanincenga bazalwane ngiyanincenga bangcwele ukuba niqaphele ababanga niqaphele abantu ababanga ukwahlukana nokukhulekisa nokuthi abantu bawe okholweni. Niqaphele abantu abadala njengoba ithi incwadi yaPetru sahluko 2, incwadi yesibili sahluko 2 verse 1. Yebo kwavela nabaprofethi bamanga phakathi kwesizwe. Phakathi kwabantu abakholwa. Yayizona nto leyo. Phela abantu abasindisiweyo, sikhulume ngabantu abuthiwa usindisiwe ngoba sinomsindisi, so sisindisiwe, singabantu abasindisiweyo. Kepha kulona igama lami ukuthi ngosindisiweyo. Akuyona futhi inkolo yami ukuthi ngosindisiweyo. Inkolo yami ubungcwele. Ngikholelwa ekutheni fanele ngibe ngcwele. Ngokuba uNkulunkulu uthi yena unjani? Ungcwele. So inkolo yami ubani? uNkulunkulu ongifundisa ukuthi ngibe njani, ngibe ngcwele. Umehluko lowo. Ngiyanincenga bazalwane ukuba niqaphele ababanga ukwahlukana. So understand ukuthi sibizele kuphi kuye incwadi yakhona futhi uPetru sahluko 1, incwadi yokuqala kaPetru sahluko 1, ngifuna uverse 13, 14, 15. Khona nawe uzokhuluma futhi ngoba angifuni ukuthi ungayi wena wathi nje, ngifuna lithi iBhayibheli lokho lizokusho likusho. Wena bese uzwe iBhayibheli lithi bese uyeke ukuloku uzitshela ukuthi wena uyilento oyitshela ukuthi uyiyona awuyona. Kufanele ukuba yilento uNkulunkulu ayiyona. Uthini umoya ongcwele? Incwadi kaPetru yokuqala isahluko sokuqala verse 13. Yes. Ngalokho zibopheni ngalokho malimbe mokuthoba inkalo zakhe akuthatha intambo yasesayo uyifase esinqeni bese utshela ukuthi ubophe inkalo yakho zengqondo yethu. So kukhulunywa ngani? Ngengqondo. Inkalo yengqondo kuma kwengqondo. Uma hlakanipha ingqondo yakhe ime eqinisweni. Yazi ini iqinisweni? Nizithibe. Ube umuntu okwazi ukuzithiba. Nithembe ngokupheleleyo. Uthembe ngokunjani? Ngokupheleleyo. Uthembe ngokunjani? Ngokupheleleyo. Ithemba lakho maliphelele phela. Why ithemba lakho lintekenteke ngathi isimo somnotho? Liyehla liyenyuka ngathi ibrush lokuphela. Ithemba lakho. Umusa elizakwabelwa. Ekwambuleni kukaJesu Kristu. Yes. Njengabantwana abalalelayo. Abanjani? Abalalelayo. Abantwana abanjani? Abalalelayo. Abantu abafuna ukuzwa umoya oyingcwele. Abazwani nokulalela umoya. Kepha bazibiza abantwana bakaNkulunkulu. Umuntu kaNkulunkulu yilowo ozelwe kabusha ngokomoya. Yezwa lonto leyo. Ukuba lithi iBhayibheli nongakholwa
Ngapha umphula owodwa umthetho kule mithetho esinikiweyo uyone yonke. Ngokuba kusho ukuthini lokho? Ekusindisweni kwakho uma ulazi iqiniso, waqhubeka nokwenza isinye sezona uNkulunkulu angazifuni. Konke ukulunga kwakho okwenzile ngekusabala sekuzobhekwa lesono sakhe esikungcolisayo. Angithi ugqoke ingubo emhlophe. Kepha manje lokhu ubhisi uzikhuhlwe odongeni olunodaka noma uzibhica odakeni. So, lokubala lo yiwona ogqamile ngokuba usendaweni lapho ehlanzekileyo, kepha ufaka ukungcola. So kanjalo-ke nawe uma uzogqokiswa umoya oyingcwele bese uloke ubhizi unamathela esonweni kancane kancane, uloku ukhuma isono, usitshontsha isono. IBhayibheli liyakutshela ukuthi ungcolisa ingubo yakhe emhlophe. Ningalingisi izinkanuko zakuqala. So siqaphele ukwenza izinto ebesikade sizenza saziyekiswa umoya oyingcwele ngokuba yini sifane nabantwana abalalelayo. Kunezinto esithi uma sithola umusa kaNkulunkulu sihlukaniswe nazo. Uyayitshela ukuthi lokhu awukwenzi, lokhu awukwenzi, lokhu awuhambisani nawo. So uma wena ufuna ukwenza awukwenzi ngoba kubaba ethokozile ngawe, kepha ubaba akaneme ngesenzo sakhe ngokuba uhlambalaza igama lakhe, ungcolisa ubungcwele bakhe. Njengabantwana abalelayo ningalingisi izinkanuko zakuqala ebenizenza, lifeba, lijola, lidakwa, liphuza, nizondada, hlezi qhuma inqindi, kuyathukwana. So leyo nto leyo ekungcoleni kuthiwa izithelo zikamoya. Laphaya kule ncwadi yaseGalatiya sahluko 5 kusukela kuverse 19, 21 noma 20, izinje izithelo zikamoya yilezi besiyakutshela izinje uthando. Wathi nani nokutshela umuntu ave ngikuthanda, kepha usanetshela umuntu ave ngimnyanya ubaba. Yini lo moya? Angikhulumi ngabantu abangakholwa, ngikhuluma ngabantu abasindisiwe. Abantu abasindisiwe noma abantu bayakholwa ibona laba emlomeni yabo ekuphuma khona amanzi ababayo uphinde kuphuma amanzi aloshukela ngesikhathi esisodwa. Umlomo obusisa ngawo uNkulunkulu uphinde futhi ukalekise ngawo abantu. Yini? Asifuni ukutholela umoya oyingcwele sibe ngabantwana abalalelayo. Sifuna thina ukuthi sikholwe ngale ndlela esicabanga ngayo. Akuhambi kanjalo. Sikholwa ngale ndlela le efuna ubani umoya oyingcwele. Incwadi kwabaseGalatiya isahluko sesi-5 verse 22. Yes. Kepha izithelo zikamoya. Nazi-ke izithelo zokukholwa. Bese uhlezi okholweni lakho ngokupheleleyo. Kuthiwa kepha izithelo zikamoya ziluthando. Uthanda ngaphandle kwemigomo nombandela. Ukuthanda yazi ukuthanda kwenza nawe uzizwe nokuthula ngathi angazi ukuthanda kunoya leya ndawo lesuke ibatshelwe enhliziyweni engazi ukuthi ungazonda. Ufike uthando liphorishe. Uthando liphorishe izishushuzeleke iphele lento entukuthelo. Uzizwe unothando olumangalisayo. Uzizwe nje ukhululekile emoyeni ngokuba uthando lakho luyamangalisa. Umbethe uthando lukaNkulunkulu. Izithelo zikaNkulunkulu ilezo phakathi kwabantwana bakhe. Ingakho iBhayibheli lithi-ke ningalumani, ningadlali, nizondane ngoba nizoqedana. Ngokuba inzondo ibanga ulaka phakathi kwabantu olunzima ukuthi abantu bazibafukulalana, bahlukane phakathi. So abantu abagcwele inzondo babanga ukwahlukana emabandleni. Ezona nto leyo. Nokujabula, uthando uNkulunkulu. Zithi ziyafika izikhathi ezizokwenza udinwe. uNkulunkulu athi ukuthula makube kuwe. Uzwe ukuthula ngempela hayi. Uqinisile uNkulunkulu ukuthula ngokwenu. Hallelujah, glory to Jesus Christ. Jesus Christ is Lord. Uyena ukuthula kuphela. Akulethe ukuthula. Uma ngumsindo lokusathane athi ungesabi ngilawe. Ngeke ngikushiye. Uthile sonakho nje ukuthula enhliziyweni wazake uzuloke ungakwazi. Uthiwa uNkulunkulu ngiyabona uNkulunkulu ukukhulu bakho. Umkhulu wena. Bese kuba khona ukuthula. Nothando. Ungathi umuntu bekwenza kabi soyobiphake manje. Mina ngifuni ngibonile. Hey kahle uhlala ngesikhathi sakho. Mosha yini isikhathi sakho intukuthelo kuthiwa ihlala esifubeni sesiwula. Intukuthelo ihlala esifubeni sesiwula.
Uma unentukuthelo nenzondo ufana nesiwula. Inhliziyo yakho ayinakho ukuphumula. Ngokuba inzondo ifana nesimo sezulu esiguqubele kuyaduma enhliziyweni yakho kushaya imali inzondo. Izigaya izibuzi. Kunodlame enhliziyweni yomuntu. Yingakho kuthiwa akukho ukuthula kwamabi. Ukuba inhliziyo embi ayinakho ukuthula, ayinakho ukuthula soze. Kepha inhliziyo egcwele uthando ithanda labo ababi. Inhliziyo egcwele uthando thanda labo ababi. Bese uthandela baba ungasenzisi, thanda ukuthula. Ngoba izithelo zothando izithelo zikamoya izolo uthando ukuthula. Yile nokujabula nokuhlala emseni ujabule. Ungajabuli ngoba naku unemali noma naku udaka utshwala. Injabulo nje kube kamoya ongcwele ophila kuwena. Nongajabuliswa ukuthi omunye umuntu ulimele enhliziyweni noma ke unenkinga noma usenkingeni. Ungasizakali ngokuhlupheka komunye umuntu. Ujabule ngokuba umoya engcwele uyakujabulisa. Umoya engcwele ujabulisayo. Awujabuliswa imina. nokuthula Kube khona ukuthula enhliziyweni yakho. nokubekezela Uhlale ekutheni ubekezele. Inezimo eziningi uma ukhona. iBhayibheli lifakaza sizodlula kuzona izikhathi ezinzima. Kepha uJesu uthi abazosindiswa labo abazosindiswa abazobekezela kuze kube sekugcineni. Kepha uma uhlule ubekezela uzobhubha kanye nabo ngoba uzothola uphawu lwesilo. Lizohamba yimali liyaqala lihambe liyafaka. Abantu abanakile. Kunezinto nje ezikwenza ukuthi umzalwane lokusoleka. Unganakile. Ngoba yini usuthatha uphawu lwesilo. Yabona izwe esiphila kulona njengoba sekungena lento ekuthiwa i-technology. Technology izokwazi ukuthi igcine seyenza izinto ukuthi abantu bangasakwazi ukuzenzela izinto bona. Sebezenza nangendlela engafanele ukuze bathole uphawu lwesilo. nokubele Ube nomusa, ube nokubele inhliziyo yakho iphe. Uthi umuntu begqoke engagqokile unayo impahla umude. Athi umuntu ke ngiyamzonda umhlenga afike ilanga ethi ulambile umphakele ukudla. Kodwa ethi uyakuzonda. Uphinde umphuzisa amanzi. Uphinde futhi ke umtshela ukuthi ngiyakuthanda mfowethu. Ngokuthula makube nawe. Ngithanda ngothando lukaNkulunkulu olukuJesu owasifela esiphambanweni. Ngenxa yokuthi thina sibabe befuna ukuthi sibe bahle. Wasikhombisa ukuthi uma nibahle njengoba uNkulunkulu efuna nibe bahle niyakuvuka nje ekufeni. Ingakho uJesu kuthiwa wasifela ukuze avuke ekufeni ukuze bonke abantu ababheka kuyena sevukile ekufeni basindiswe ngokuba ithemba labo liyoba sekuphileni. Ngeke lisaba semalini, ngeke lisaba sezimotweni, ngeke lisaba izindlu ezinhle nemfuyo. Kepha ithemba lakho selizoba kuJesu, uzoloku ubheka uJesu. Uthi Jesu ngifuna ukufana nawe. uJesu ufuna ukufana nami. Okay, nayi indlela. Iba ngcwele. Ezithi onginikele incwadi yaseTimotheo yaloluzana yaqala kaPetru sahluko 1 kusukela kuverse 15 manje. Ngoba iqala from verse 14. Njengoba uJesu ngithi ufuna ukufana naye. Angifuna ukufana noJesu wena. Abantu bayakholwa bafuna insindiso. Kepha benza izinto uJesu angakaze azifundise. Ubani okusindiswa? Noma kuthiwa kubizwa i-altar call bese wena kuthiwa phakamisa isandla usho umthandazo wezulu. Ukuphi lokho eBhayibhelini? Asike siqale lapho. Ukuba emva kokuthi wena uphakamisa izandla sohamba ekhaya kuthiwa ayisosindisiwe. So utshela umuntu usindisiwe. Awuzizwa usindisiwe. Ukuba uyahamba uyoqhubeka nemisebenzi yakho yokugcoba. iBhayibheli njengoba lisho ethi uJesu ke ufuna ukufana na? Ufuna ukuza kumina? Uthi ke utshela umbhalo incwadi kaPetru yokuqala isahluko sokuqala ivesi le-15. manje sikhuluma ngento ebhaliweyo itheni? Kepha njengowanibizayo Njengoba ke osibizileyo engcwele unjani? engcwele Akithi sifuna ukubheka Jesu bese sithi Jesu intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Yiphi intando kaJesu? Uthi njengoba yena esibizileyo unjani? Ungcwele. manibe ngcwele Nathi la esibizelwe ukuthi sibe njani? nibe ngcwele nani Sibizelwe ukuthi sibe njani? nibe ngcwele nani ekuhambeni konke Ukuhamba konke. Yabona kuthiwa umungcwele akubona ukuthi ngibe la. Lo ngithi uJesu Kristu inkosi. Haleluya. Hamba ngcwele. Ekuhambeni konke.
ukuhamba indlela engihambayo ngabe kuthiwa kusela amabala kuthiwa nje khamba umhlenge la kungcolile ungabe ngihamba kuthiwa kunomsindo la ade khamba umhlenge kunomoya omubi ezolona le ngoba yini ngibizela kuphi emngcweleni so akungabi ukholo ngolwami ngomlomo kepha yini inkambo yami ukho konke uthando lukaNkulunkulu lugcwaliswa kanjalo ekutheni uma uthanda uNkulunkulu uthanda izwi lakhe elwenza wena uphile ukuba unethemba ngelinye ilanga ukuthi uzofa ekufeni kwakho kuyinto ekhona unethemba ukuthi uzofa kithi unakhe engqondweni ngoba kuukuthi-ke awufuni ukufa kepha uzofa ngizofa angingabile mina ukufa angiphili ngekani ukuba ukuphila akukho kumina akukho kumina ukuphila ngingafa noma inini ngingafa manje ngafa kusasa ngafa yini engayenza sengifile yini engayenza ngangivusani cha so understand uzofa yes ngizwisise kahle uzofa baba usibili uzofa uyahlupheka uzofa umuhle unezifaka uzofa wisiqhwaga unezibhabe ezinkulu uzofa noma ngabe uyathakatha webabulala nawe uzofa sonke sizofa ayikho futhi into esingayenza ayikho into esingazama ukufika lapho sizofa siyongena phansi kwenhlabathi kufe inyama kepha labo abakholwayo banethemba uma-ke bazi ukuthi uma bephila ngoJesu lo abambizayo not ngemilomo kepha ngezinhliziyo zabo banokuphila okuyali okuphakathi so sibiza uJesu ngokukholwa nangothando lukaMoya ngokuba kulotshiwe ukuthi njengoba ubhalwe phansi kusho abapostoli bafakaza ngezinto ezibhalwe kwi-Old Testament noma iTestament elidala bathatha lezo zinto base bathi-ke kulotshiwe kulezi zinto abafakaza ngayo zimina zishintshe kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele masibe njani manibe ngcwele kusho uNkulunkulu ekhuluma noMoses ethi Moses tshela bonke noma tshela yonke inhlangano yabantwana baka-Israyeli ukuthi ngiyakuba ngcwele ukuba mina uJehova wenu ingcwele so akasho njengoba esho lapho kepha usho into efanayo ngisho uthi kulotshiwe ukuthi-ke niyoba ngcwele ngoba mina ngingcwele kepha akasho ukuthi kepha uJehova wami ngingcwele akukho konke engizothi mengithathe eBhayibhelini mengithi ngiyakusho ukuthi okusho njengokuba kepha ngizosho njengoba uNkulunkulu engambuleka leso sikhathi ukuthi-ke kulotshiwe ukuthi-ke simele sibe njani nibe ngcwele ngoba mina intshumayelo yami iyashisa iyadelela ikuhlaza phela manje bengikubuza ngento ezayo ungakwazi ungiphendula usho ukuthi wena ungazi wenzani ngoba uma wazi ukuthi wenzani buza ngikuyani ukuthi hayi ngokweBhayibheli ngenza lokho hey uthi-ke umbhalo sekuvela ukuthi abaprofethi bakaBhali baningi ase ababize kwasekuza u-Eliya phambi kwabanye wayesenza phambi kwabanye wathi-ke yoze kube yini nimanqikanqika uyabuza yoze kube nini ukuze abantu nimanqikanqika uma-ke uNkulunkulu wenu mlandeleni uma uSathane noBhali bewuNkulunkulu benu landelani bona abantu azange bazi ukuthi bazothini ethi iBhayibheli-ke wayesethi-ke akubizwe abaprofethi bakaBhali bonke ngoba inika inkomo bathi abenze ukuhlalela babize uNkulunkulu wabo naye uzokwenza njalo kwakusemini kwenziwa lokho wase-ke beqalane bayihlinza inkomo benza le mihlatshelo yabo bakhala-ke kuBhali wabo-ke bakhala kuBhali wabo Bhali uNkulunkulu wethu Bhali hayi bakubona ukuthi akezwa uNkulunkulu wabo baqala bazisika bezisika nje kuphuma igazi akezwa uNkulunkulu wabo waze wathi u-Eliya angibizeni mhlambulele mhlamba kanizwa mhlamba nimizi kahle mbizeni mhlamba usahambile mhlamba uzobuya ebadelela nami-ke ngithi yazi siyahamba kepha-ke siphambana bese sibiza uNkulunkulu ngoba-ke abanye bambiza ngenyama
bambiza ngokucabanga kwabo nangabafundisi babo noma umbiza ngomprofeti wakho lapho uNkulunkulu kufanele simbize ngezwi lakhe ukuba uthi uEliya sebeqedile sekushona ilanga sebona ukuthi isikhathi siyahamba athi-ke abantu abezela kumina bese-ke athathe inkomo aqala alungise i-altare lela alilimbe alifaka amanje alibeke izikuni alenze bese athi kufakwa amanzi aphinde athi kufakwa amanzi bese emva kwalokho athathe isilwane lesi asihlabe bese sibeke phezu kwelentuzana kwe-altare bese abize uNkulunkulu athi uNkulunkulu wasemazulwini ukuze labantu babone ukuthi ukhona futhi ngikhonza wena nanokuthi labantu bashintshe inhliziyo zabo ukukhonza izithixo beze kuwena zibonakalise bese kwehla umlilo ezulwini ufike uyihlangule yonke inyama uyihangule inyama uyidle uze ukhothe ngisho amanzi lapho yini uNkulunkulu uyabazi abantu bakhe abantu abamkhona ngezinhliziyo zabo abantu abamfuna ngezinhliziyo zabo hayi ufuna uNkulunkulu ngoba naku ulandela abantu funa uNkulunkulu ngani ngenhliziyo yakho yazi yena uthi uyakuba ngcwele ngoba uJehova ungcwele bese qaphela labo ababanga ukwahlukana uthi ke lapha kuncwadi yabaRoma sahluko 16 verse 17 Ngiyanincenga bazalwane ukuba niqaphele ababanga ukwahlukana nokuthi abantu bawe ukukholweni besukile emfundisweni ephilileyo enafundiswa sona nina kulowo ukholwayo ngoba iBhayibheli alishintsha bonke abantu abafundisa namhlanje njengoba kungasekho abapostoli abasazoqala bavula amabandla kabusha sekukhona lemibhalo efakazela isifundiso sabapostoli nahlukani nabo bese wena u-understand imfundiso ephilileyo ezokwazi ukuthi uqonde indlela okholwa ngayo ukuthi lapha kwincwadi yabaRoma sahluko 12 verse 2 njengoba iveza ithi-ke kuverse 1 ngiyanincenga bazalwane ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kubanike uNkulunkulu ninikela imizimba yenu ukunikela umzimba wakho uNkulunkulu ukuthi uma uzwa izwi lakhe ungaqinisa inhliziyo yakho uvumele intando yakhe ukuba yenzeke kuwena kube ngokukhonza kwenu bese kuba yini ukukhonza kwakho ngokuqonda yoba ithi incwadi ukukhonza kwakho ngokuqonda ivezela ukuthi-ke ngeke umkhonze uJesu ngenakho ukuqonda ngeke umkhonze uJesu ngenakho ukuqonda uzokhonza uJesu ngabantu uzokhonza uJesu ngoba uzwaletha abantu kufanele uqonde ngokukhonza uJesu ukuthi ukhonza abantu bese thina emva kwalokho ningalingisi leli sobe ukuthi wena soguquliwe indlela yokukhonza soyamazi uJesu ngeke usakhonzisa kwabantu basezweni uzokhonza uJesu njengokusho kwemibhalo ethi yiba ngcwele ibe nothando ube nokuthula ube nokujabula kuyena ufunde ukuthethelela ababonileyo uthande uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke usho ukuthi uthanda izwi lakhe bese ukwazi ukuthanda umakhelwane oseduze kwakho ukuba ngeke uthande umakhelwane wakho oseduze kwakho ungamazi uNkulunkulu kodwa niguqulwe isimo guqula isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yakho ingqondo qala eshintshayo uma usindiswa kuqale kuguquka ingqondo ezindaba so ekuguqukeni kwakho kushintsha ingqondo yakho ibe yintsha ekukholeni kwakho ukholwe ngokuqonda okuyintando kaNkulunkulu ukuze nibe nokuhlolisisa ukuze ukwazi ukwenzani-ke ukuhlolisisa abantu abaningi abakwazi ukuhlolisisa ngoba bangamavila ukufunda amabhayibheli okuyintando lalela into eyenza ukuthi abantu bangakwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu abawafunda amabhayibheli abo kepha ezinye izinto bayazigigimela kepha lokho kuyikona-ke bafake ezulwini bayasileka kubona bahamba kancane bese kuzofundela iBhayibheli isikhathi abahambi babavila bukela entuthwaneni vila ndini bukela entuthwaneni wevila voko thatha iBhayibheli lakho ulifunde yalizothi iBhayibheli lithi-ke hlolani imibhalo ngokuba nithi kuyona nani nokuphila phakathi uzokhona kanjani ngokuqonda ungakwazi ukuhlola imibhalo uzokwazi kanjani uma sekufika umprofethi wamanga kuwena ungalazi izwi likaNkulunkulu abantu bakholelwa ukubukwa abantu bakholelwa ukuthi bazibonakalise kwabanye abantu
Abantu bakholwa ngoba begcina icala bebafuna ezulwini noma baphungula izono zabo. Inyongo ebabayo leyo into embi. Futhi amanyala lawo ngokuba uyedelela uNkulunkulu. Uza uNkulunkulu wena uthi uzophungula izono zakho uphinde uqhubeke uyozenza. Uyedelela muntu. Ngabe uma sisindiswa kufanele yini siqhubeke sihlale emanyaleni na? Ha. Akavunkulu ukuba uma mesisifile ukuthi senze isono senza kanjani ukuthi siphinde sibhukude esonweni pho sifaniswa nezinto ezifike zaphalaza zahamba yabuya cabanga ukuthi iphalazile yabuya yathi umphalazo wayo ufaniswa nengulube efike yagucululwa yagezwa yaklini yabuhlophe yahamba yafika yabona hayi angena mina wala yaphinda lapha udakeni yayozibhixa ngodaka. Kuba yini nilandela abaprofeti bamanga abafana namafu aqhutshwa inkulu abafana nemithombo oqalaza phakathi yini ucathi uzofuma amanzi uthi uyafaka ibhakede engaphumi lutho bafana nemithombo engenamanzi. Bayibheli baqapheleni lento yokukholwa awuyenzeli umhleki awuyenzeli uma wakho awuyenzeli ugogo wakho wena noNkulunkulu wakho. Ubegcineni sisazoba phambi kaNkulunkulu kumele sichaze ukuthi sihambe kanjani emhlabeni. Uyathanda awuthandi akhathali ukuthi ngabe ubani uzoba nje phambi kaNkulunkulu uzilande. Ezwe lo ndaba leyo izwi likaNkulunkulu alikhethi ubuso bamuntu. Alinandaba nesigwili, alinandaba nesihlupheki, alinandaba nomfelokazi. Uma lenhliziyo ebolile nje lizomphosa esihogweni. Izwi likaNkulunkulu lifuna abantu abanezinhliziyo ezithobekileyo ezizofunda ukwenza intando kaNkulunkulu. Ingakho lithi ke lesicela masibe ngcwele ngokuba lo sibizileyo unjani ungcwele. Angikho ngcwele ngoba nako ngifuna ukufana nomfundisi. Noma ngifuna ukuba ngcwele ngoba nako ngifuna ukufana nomunye umuntu. Ngingcwele ngokuba lo ngibizileyo ukuthi unjani ungcwele. Uma nimbiza ngokuthi baba, uma sithi baba, yena owahlulela yilowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe. Wahlulela bani? Yilowo naloyo ngokwemisebenzi yakhe. Wahlulela kanjani? Yiloyo naloyo ngokwemisebenzi yakhe. Imisebenzi yakho ezobibhekwa. Ezolonto leyo. Kuzobe kunebheko uhambeni. Kube yisela lo. No bebelapha abantu kepha ubecamba abantu. Imisebenzi yakho leyo. Ube nomoya futhi ube nenzondo. Ha, bethakatha. Kuyabhekwa phela imisebenzi yakho. Ezokusa kuphi ezulwini noma ezokusa kuphi esihogweni. Hayi ukuthi lapha uzofika uthi hayi phela mina ngizofika imchami nje uNkulunkulu ongifakele ngizofakela neweave ngizothi nje kanje bese kulongicwaza kaningi lokho ngisho bese ayachama uNkulunkulu athi hamba ungena esihogweni mntanami nami hamba ungena ezulwini mntanami lelo lesakho zokufakela izofaka esihogweni ngiyakutshela nje ngikwahluleli into ngithe into lezani amkhonga ukuthi esihogweni ngithi intwana ezofaka kuphi yabona amazwinya akho aqobeza lawafakayo azofaka kuphi esihogweni. Yabona into lezakho ngoba uzigundi ugonda bakhathi uzibhende nje udwebele imigqa zofaka esihogweni. Yabona izindipho zakho ngoba uzibhende nje uzoyaphakathi esihogweni. Lamabhluko ogqoka ethayi mhlambe zemfanele ezinto azofaka esihogweni ngoba dala inkanuko. Lamavest akho ogqokayo aveza ama-cleavage okwenza ukuthi abantu besilisa baxotsha amathe bebulawe inkanuko azokufaka esihogweni. Lokufaka bakho ukufaka esihogweni. Lamango baqambayo ukhulume kabi ngabanye abantu nenzondo izofaka esihogweni. Lo moya lo onawo uzofaka esihogweni. Lo patrimony bakho lokufaka iziphandla kwakho uzofaka kuphi esihogweni. Ngokwemisebenzi lokube isangoma kwakho uzofaka esihogweni. Lalela umuntu wahlulelwa ngemisebenzi yakhe lokuba umfundisi oprofeta abantu ngamanzi kuzofaka kuphi esihogweni.
engakhethi buso. Lokunikela ngengane yakho ukuthi bomahosha ukuze wena ungenelele imali izokufaka esihogweni lonto le. Imisebenzi esiyenzayo esiholela esihogweni. Lo ngahloniphi kwakho. Tuhlonipha uyisho lenyoko. Kepha wena uhlonipha. So wakhuluma amagama amambi kuma wakho. Awukwazi nangolulodwa usuku uxolise. Awukwazi uxolise amaphutha akho. Lokho kuzofaka esihogweni. Uzowahlulela ngemisebenzi yakho. uNkulunkulu ufuna abantu abathobekileyo. Uma uphenduka kulezi zinto lezi, uthatha uJesu. Wena ozosindisa. Ngoba yini? Lithi iBhayibheli izisindiseni nina ukuba wena ushiya imisebenzi engasile, ulandela uNkulunkulu. Awuphendukeli umhlelo. Kepha ngiyakutshela nje izinto ezokufaka esihogweni. Uphuzo olujakayo izokufaka esihogweni. Imali yamadayisi, imali yomshoko izofaka esihogweni. Uthanda ibhola, ubhekela ibhola izofaka esihogweni. Unezithombe zabadlali bebhola edongeni. Une-profile picture kaMessi noRonaldo, nabo bonke abantu abama-superstars nabaculi. UNkulunkulu bakho uzofaka esihogweni lokho. Umfana thanda abanye abafana uma ungumfana, uma ungumfana uvukelwe imizwa, lokho uzofaka esihogweni. Ulahle umfazi wakho, ulahle unkosikazi wakho, ulahle indoda yakhe emshadweni, uzokufaka esihogweni. Uhlezi emkipitweni wesihogweni. Uthatha imali yomkhwazelo uyaphaketha esihogweni. Noma ngabe uyiphoyisa, noma ngabe ummeli, noma ngabe udokotela, noma ngabe uyisecurity. Uma uthatha imali yomkhwazelo noma uthatha iso lakho ulibhekisa le kwisenzo esini ukuze ke wena wamukela umphomelo wokubi uzoya esihogweni. Ushaya amathambo uthi yethi makhosi. Lokho uzokufaka esihogweni. Uyathwalisa, uthwele. Awufuni ukwethemba uNkulunkulu, ufuna ukuthemba ontikoloshe oNkulunkulu bakho labo nenyanga yakho. Uyaphakathi esihogweni. Lithi iBhayibheli ke phendukani yilowo nalowo baphathiswe. Zisole ngamanyama wenzayo. Ukhipha izisu, ukhiphisa izisu, uhlela umndeni, udla amaphilisi okuhlela umndeni, uya esihogweni. Zisindisani lesi sizukulwane esifambeneyo. Unomona, unomhapolo. Uyaphakathi esihogweni. Noma ngabe useSiyon, ufaka intambo ezincane ebhije kaningi. Uma ungamazi uJesu esihogweni. Noma ngabe uyakholwa ukuthi uyakashembe, ubani ushembe siqale lapho. Ubani ushembe? Why ukholwa kaShembe? Yini efakazela uShembe? Ngabe wafa wavuka yini uShembe na? Lokho kuzofaka esihogweni. Udayisa ugwayi, udayisa utshwala, uyaphakathi esihogweni. Imizi yabantu iphelile ngenxa yesandla sakho nalotshwala udayisayo. Izingane ziphenduka izimoto ngenxa yale ngunge elidayisayo. Ubheka isinemfu, udayisa isinemfu, uyaphakathi esihogweni. Lokho ngeke kuguquke. Awunakululela isandla sakho kwisenzo esibi. Yesu Kristu inkosi ufuna abantu baphenduke. And isona sikhathi sokuphenduka lesi. Ayikho into efuna uNkulunkulu ngaphandle kwenhliziyo enjani ehlambulukileyo. Uthi umbhalo kwincwadi yaMathewu sahluko 5. Ngifuna incwadi yaMathewu sahluko 5. Ngifuna incwadi yaMathewu sahluko 5 ngifuna uverse 8. Ithi babusisiwe
abahlambulukileyo enhliziyweni ukuba bayobona uNkulunkulu. Ufuna inhliziyo enjani ehlambulukileyo? Yesaba ukuceba uSathane, izono zenu lokhu lizifihla, lizenza ngcwele phambi kwabantu. Awungeni ezulwini ngokuthi wena uyalide khweli. Awungeni ezulwini ngokuba wena uyashumayela, ungena ngobungcwele. Lithi masibe ngcwele ngokuba usibizileyo ungcwele. Siyatshela futhi ukuthi izithelo zikamoya lezi afuna sibe nazo ziluthando, ukuthula, ukujabula, umusa, ububele, lokuthi ukwazi into ukuthi uzithile. Sikhumule umuntu omdala ongezwa wenyama, othanda ukugcwalisa inkanuko yokukhohlakala. Yesu Kristu inkosi. Angeke kushintshe futhi lokho. And wonke amadolo ayokuguqa phambi kwakhe. Uyena siyozilanda kuyena. Akukho nokodwa okufihlakeleyo phambi kwakhe. So yena udayisa isikhathi ukuthi ufuna uJesu. Yena ukuba usolwazi ufundisa abantu izinto ezingenayo ukuhlakanipha kwaNkulunkulu. Lahla lezi ncwadi zakhe ngenamsebenzi. Uzibhalayo ukuthi wena usolwazi uhlakaniphile. Abantu kufuneka bakholele lezi zinto uzibhalayo ebamotivator. Bamotivatele ukuthi baye esihogweni. Lezi ncwadi eziningi uzibhalayo ezingafinyelelisa eqinisweni zizoholela kuphi esihogweni. Ngoba ukungamazi uJesu kuholela esihogweni. Ungamamukela uJesu kuholela esihogweni. Angikhathali ukuthi ngabe uzizwa kanjani ngokuthi uJesu uthi-ke phenduka. Kepha ekugcineni uma ungafuni ukuphenduka uyaphakathi esihogweni. IBhayibheli umlomo obomvu ongathethi imali. Ihlezi ikhiqiza amaqiniso. Imifanekiso ephakathi ikhuluma ngamaqiniso. Uma ungenabo ubungcwele ngeke uziqonde. Iyona yodwa incwadi emhlabeni ekutshela ukuthi umhlaba wavela kanjani. Ishe iQuran lama Muslim alikeli vele likhamba selifundise. IBhayibheli lithi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Akubonwe khona uNkulunkulu watshela lowo othembakele kuyena. Bonke bafakaza. Usukela kuMose uze kuyofika kuJobe kuyophuma kwincwadi eSambulo ekutshela ukuthi umhlaba uzobhubha kanjani. Uzobhubha ngomlilo. Uhle umhlaba. Nayo yonke le misebenzi lawo emhlabeni ufuna nezindle ezinhle, libe nezimoto ezinhle, libe nemali eningi. Uzofa ukushiye ngemumva. Lapho sokwenze konke. Uthi ubhalo kwincwadi kaJeremiya sahluko 4 verse 31. Ikhuluma nje ukuthi-ke noma ngabe uNkulunkulu wathanda isizwe wathi mase niphume eGibhithe nizophuma namagolide lobucwele niphume nengcebo. Leyo ngcebo bamthuka ngayo uNkulunkulu ihlala. Bakha iduna lelentuzana lobucwele lobugolide bakha iduna lethona. Bengcolisa uNkulunkulu bethu uNkulunkulu wabo into edaliwe bayiphumba ngezandla zabo bona. Uthi lo mbhalo incwadi kaJeremiya sahluko sesine verse 31. Izwile izwi. Qala from verse 30. Lapho usuchithiwe. Lapho usuchithiwe. Uyakwenzani na? Lethi ke sithi lapho kwese uspoiliwe. Wagqokiswa kamnandi, wadla kamnandi, wahlala etafuleni elibizayo, wagqoka izimpahla ezibizayo, wahamba ngemoto ebizayo, wahlala emzini obizayo. Waba nemali eningi, wahlobisa wazipenda emsweni omuye, wafaka amacici. Lithi-ke lapho usuchithiwe. Uyakwenzani na? Yini ongakuyenza na? Noma wembatha kubomvu. Noma ngabe ugqoke izimpahla ezibomvu. Noma uzivunulisa ngezivunulo. Noma ngabe ugqoke izimpahla zegolide. Noma uqaba amehlo akho. Noma ngabe kuthiwa upenda amehlo akho uzufaka amashiya okufakela. Uzenza muhle ngeke. Uzenza muhle ngani? Ngeze. Uzenza muhle ngento engenamsebenzi. Ubuhle bakho benyama. Ingcebo yakhe yenyama, ukuhloba kwakho kwenyama. Uzenza muhle mahala nje. Izithandwa zakho ziyakudelela. Bonke labantu nje bayakuthanda bayakudelela ngoba mzukwane ungenakho lokuthatha kancane. Zifuna ukukubulala. Eyizo lonto leyo.
Akekho umuntu okuthanda weqiniso emhlabeni ekuthandela into nayo. Bonke bakuthanda ngoba nabo bezuza ngawe. Uma sebeqedile ukuzuza ngawe, bayokuphimisela njengoshepiso ophelele ushukela. Ofika unxafuze, kuyothi ngafika isikhathi sokuthi kuphele ushukela bese ubhoreke kuona, bese uyawulahla. Usukhipha omunye noshukela. Into lokuyifuna nje into emnandi kumuntu. Ulokufuna nje umuntu obona ukwenzela ukuthi so awufuni ukuthi ulahlekelwe uyena. Kepha bese ngesenalo lutho lapho khona kubonakala khona ukuthi wena ukazi ube nothando weqiniso. Umthande ngoba ufuna ukuzuza ngaye. So umbhalo uthi lapha kwincwadi yeZenzo sahluko 3 from verse verse 18. Ncwadi yeZenzo sahluko 3 verse 18. Ncwadi yeZenzo sahluko 3 verse 18. Sivale ngayo emva kwayo ncwadi yeZenzo sahluko 2 verse 87. Kepha lokho uNkulunkulu akumemezela ngaphambili ngomlomo wabaprofeti bonke ukuthi lezi ndaba uthi umpostoli ufakaza ngento yakhulunywa uNkulunkulu ememezela ngabaprofeti ukuthini? uKristu wakhe Yes. uyakuhlupheka ukugcwalisile kanje Sekugcwele manje lokho. ngalokhu phendukani Ngakho so uJesu sesihluphekele wanqoba ukufa. Wena usamele ukufa. Lezi ndaba uJesu unqobele ukufa. Uthi kwincwadi yeSambulo sahluko 1 verse 18 umnike usahluko 1 verse 17 incwadi yeSambulo uthi yena uyena owayefile manje uyaphila kuze kube phakade. Wena usamele ukufa. Awazi ukuthi mawufa uyaphi. Awufuni ukuza uNkulunkulu, ufuna ukuza umfundisi wakho. Uthi uNkulunkulu besifazane beza kuyena ezokhuleka nomeprofeti akaphosa ikhaya. Wena ubhizi ugijima ngamasingili, ugijima ngey'nwele ezishiswe ngama-chemical. Uthi uNkulunkulu owesilisa angagqokisi kowesifazane, lowesifazane angagqokisi kowesilisa. Kepha ntshintshele ngey'mpahla. Indoda isithatha iy'mpahla zawowesifazane, owesifazane agqokise kowesilisa. Abantu bayakhonza ngaphansi kuNkulunkulu ngoba baphila ngaphansi komusa. Umele ukufa ngoba uNkulunkulu ubhale phansi ukuthi akayifuni leyo nto leyo. Umfundisi wakho efunayo, umfundisi wakho isikhohlakala. Sifuna ukuthi uhlale khona uzoqhubeka uhlale manyane usebenzele uSathane. Maningi. ngalokhu phendukani Ngakho phendukani. niguquke Guquka. Phendukela izwi likaNkulunkulu ungaphendukeli umfundisi. ukuba uhlangulwe izono zenu Ukuze lezono zakho zihlangulwe, zihlanjululwe, zigezwe. Ziningi izono zethu. Simele ukuphenduka, siguquke ukuze kuhlangulwe izono. Simele ukuhlangulwa. Uma ungazibona ukuthi uyisoni, uyisula. ukuze kufika izikhathi Ngokuba ithi zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe, kepha uNkulunkulu ukala imimoya. Kukhona indlela ebukeka eyinhle emehlweni omuntu, kepha isiphetho sayo kube ngukufa. Lokho kuyiqiniso ngoba umoya engcwele bese ukukhombisa ukuthi lokho kuyizibula ucabanga kanje. Suka-ke phakathi kwabantu abakolodayo nasenkundleni abadelelayo. Ungabe phambi kwabo, ungahambi nabo futhi ungakhulumi njenganabo. Yenzo loo nto leyo. Hayi ukuthi nabe nje ushumayela kabuhlungu ethi angideyileli kusho iBhayibheli. Into ekwenza ukuthi wena ungaboni amazwi kaNkulunkulu unqaba ukufunda iBhayibheli lakho. Lithathe phela. Ngiyakuncenga mzalwane ngokubele kaNkulunkulu. Lithathe iBhayibheli lakho. Ulivule ulifunde. Yonke into engisho uzoyifica phakathi. Uthi umbhalo eseshumayelile uPetro base behlabeka ezinhliziyweni. Base bethi-ke kuPetro nakwabanye abapostoli. Madoda wazalwane yini esakuyenza na? Wayesethi uPetro-ke phendukani yilowo nalowo abhaphathize egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelelwa Bona niyokwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu Esabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabili Wayesefakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini. zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambi Nawo noMoya oNgcwele lokuthi uyele emasontweni kuthiwa uyakunikwa labo amenza intando kaNkulunkulu nabalalelayo. Umoya oNgcwele udayisi ngisho unikela kangakanani. Ufuna abantu abanhliziyo zabo zimunye nezwi likaNkulunkulu. Izindaba ngeke uzungene ezulwini ngokuthi uyesontweni njalo
ngeke uzuye ezulwini ngoba la usekhwayeni, ngeke uzuye ezulwini ngoba la ushumayela kakhulu, uzongena ezulwini ngoba ungcwele yini? Ngabe ungcwele yini? Kuthiwa ekuhambeni kwethu konke masibe ngcwele, ekuhambeni kwethu konke masibe ngcwele, singasolakali. Mhlawumbe nje uyasolela, uyazazi inhliziyo yakho iyona ufakazi, uthi umbhalo uphenduka bese ungena emanzini uvuma izono zakho. Akuthi kunomuntu obeke uthi uvuma izono zakho kuyena, lowo umthembayo usumficile ukwazi ukuthi ukhulume naye emngcweleni, ukhuluma naye, ukhuluma ukuthi wena yini ekulimazayo. uNkulunkulu sikhulekele ukuthi akusize uNkulunkulu, wena usindise kulo moya lo usathane afuna ukufaka enhlizweni yakho, bese uthola insindiso, uphile impilo yobungcwele. Uyeke uphilela usathane, uvukele usathane, udansele usathane, ugcumele usathane, uhlekele usathane, ubuka usathane. Yonke into eyenzayo nje wena ihlobele nosathane, ugqokele usathane, sebenzela usathane, uyisigqila nesikasathane. Ithi iBhayibheli phenduka, impilo yobungcwele imahala, awudinge ukukhokha ngisho isenti. Nikela umzimba wakho ube umzimba umnikelo ophilileyo nongcwele okuyiwona othandekayo. Bakwakho ukuthanda bowulalela bese ungasalaleli bakwakho uyanengeka ngawe. Kanjalo uNkulunkulu usithanda besilalela. Uma singalaleli uyanengeka ngathi. So uthi umbhalo ke shisekela uphenduke. Shisekela uphenduke. Ilaba afuna ungena emanzini ngegama lika Jesu Kristu ngegameni lika Jesu Kristu. Baza kusithinta kule mininingwane le oyibonayo kwi-screen noma oyizwile ngesikhathi qala inkonzo. uJesu Kristu emuhle uza kuyenza indlela yokuthi wena uze ungene emanzini, ubhabhathiswe, uphile impilo njengokusho kwembhalo. uJesu Kristu inkosi. Yilabo laba abanembuzo mayelana neBhayibheli ungasabi. Amasango avulekile noma ngabe nini usibuze nje umbuzo oqondene neBhayibheli, uNkulunkulu uyakuyenza indlela uthole impendulo ngamandla kaJesu Kristu. Baba uNkulunkulu namandla, egameni lika Jesu Kristu siyabonga manje kuseni. Siyacela uNkulunkulu uhlolo lembeza bethu, uhlambulule inhliziyo zethu, usihlangulele sesonweni. Konke ungezo nokungalaleli kwethu uNkulunkulu, usize Baba, usilonde ukuze uNkulunkulu usiphume ogibeni likaSathane lwamanga lenkohliso nokufa. Siyacela Jesu Kristu ngomoya wakho weqiniso ukuba sinikele imizimba yethu kuwe ngokuzinikela nangokuzithoba. Izwi lakho libe yimbewu uNkulunkulu ezofika isebenze umsebenzi ngamandla akho ngegama lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke. Siyacela uNkulunkulu ukuba usihlangule kukho konke ububi uSathane asifaka kuko. Sisindiswe ngenhliziyo, sisindiswe uNkulunkulu ngemoya yethu. Size siphelelise othandweni leqiniso egameni lika Jesu Kristu manje kuze kube phakade. Amen. uJesu uyaphila, iyakwesaba tonina, igazi lakhe lisinqobile, sindalifa zezulu. Uphinde usulahlile manje. Yini manje uphinde usule. Wenze njalo ukuthi uzayela. Yabona bayeke ngemazi. Yanikhuza bayeke. Hawu. Nice good. Ngisho ukuthi ujomba ayibo. Jomba phela. Yashumayela yini manje wasuthi ikhawini manje. Lungile. Okay. Yes, I